Ekusekola bafowethu akukunikeza life hack. Ikunikeza nje i-hack very important. Let's say mfethu usesipani une PC yakho mhlambe ayidonsi noma mhlambe kuyenzeka i-PC ayinayo ikwazi ukurida i-Wi-Fi, you understand? Awakabi nayo mhlambe i-adapter leyo yokurida i-Wi-Fi nani. I-Wi-Fi mhlambe ayiridi nje ayiveli nje ukuvela, yabo. But uyayidinga kakhulu i-internet mhlambe kwi-PC yakho noma ngabe laptop. This is what you need to do. Angithi yabo ayidonsi. Yabo loya mhlaba loya itshengisa kona ukuthi ayidonsi. Thina ke sifuna ukuthi idonsa ngithi, but mhlambe i-Wi-Fi ayifundi ne. Uzokusuza la. Uzothatha ifoni yakho connected to i-Wi-Fi, yabo. This phone is connected to i-Wi-Fi. Ufake i-USB cable. Make sure i-USB cable yakho akuyona lo ithenga ko my friend, but kube USB cable mhlambe i-original noma nje stable, right? Ebese uza ku mobile network. Ufika mobile network angithi yona connected to this router. I-connected to this router. Therefore, uzofika ushiya kanjalo connected kwi-router is connected. Uzongena ku mobile network ebese uza ku hotspot. Okay, personal hotspot. Ungene ku personal hotspot. Mawufika uzofica into ekanje. Yabo, ukhohlwa into eningi uzofica into ekanje. Mawufika la uzoza ku more, yabo more. Nangu more. Uzongena ku more. Mase ufikile ku more uzofica ama option akanje. Mangabe uyikhipha i-USB cable yakho, mangabe uyikhipha uyasuka lo USB tethering, ngiyambona. Mawuyibuyisela useyavela, yabo, ukuthi very important. Then uzobusuthi open, yabona la egcineni la uzobusuthi open, uyivule kanje. Usuyivulile kanjalo siyabuza ukade computer yakho ke, because isiyalimunca manje i-data from i-router leya. Isilimunca kanje nge-cable connected, ubonile ukuthi leli page bengizama ukungena kulona selizokwazi manje ukungena. Okay, kune option ezoqhamuka la eblue, ikubuza ukuthi yes or no. Wena kwakho ukuthi yes, because uzobuzama uku-accessa i-data from ilokhuzana i-source engaphandle kakhulu. Yeah, mina ke I'm done. I was trying to show you, yabo, ku internet sengiyangena, ngingenile manje ku Microsoft Store. Yabo lonto very important that you do so, to show.